Sanibonani. Ngithi angithathe leli thuba ngidlulise ukuphatheka kabi kwethu njengodokotela besintu. Kuye kusiphathe kabi ukuthi sibone nincoma nibonge izinto ezinhle ezinenzekele unyaka wonke. Kodwa akekho noyedwa kabonge isangoma sakhe simsizile. Ayekho noyedwa kabonge inyanga yakhe. Sicela ukuthi phela nathi nisibale kuma social network. Umuntu noma efikile ezobona umama amhambayo. A-check in phela, check in kamakhosi. Noma senibhala futhi nincoma izinto ezinenzekele. Nisincome phela nathi. Nisho ukuthi #mysangoma is the best. #ngibonga inyanga yami. #umama engimhambayo is the best. Ngoba niphumelela nje abanye beni banezikhundla ezinkulu emsebenzini abanawo no matric. Niphumeleliswa imithi yethu. Abanye beni basemendweni nje ingenxa yemigcabo yethu. Abanye benu bahleli banabafazi ngababili ngabathathu. Bafika bekhala la kuthina benganawo ngisho induku evukayo. Sabanika imvusanduku. Kodwa akekho kasincome. Ngicela nisizeke nisikhumbule nathi uma senincoma. Nisirecommend futhi kubangani benu ngoba nathi phela ibhizinisi esilenzayo. Hayi indaba yo #icathulo ngiyithenge endaweni ethile. Isho nokuthi #umendo ngawuthola kaMama uSibanibani. Ngiyabonga.